Wena ngitshele kaningi kabi nje ukuthi ungangifonele ebusuku kangaka. Awu, ngiyeza manje. Uyazi ngiyafisa ukwazi ukuthi yini la ifihlayo yena nokuthi imaphi lamangalo kakuhlahla wona. Kwenze njani kungani unjeni? Ukade ubengekho lapha ekhaya izolo ebusuku. Awume lapho wena kugondwane. Ngifuna ukungcaba uphelo uyangizwa? Hayi banathi yini manje lo yenzayo? Ngese squeeze. Sengimoshe wonke amacebo akho mina. Yazi ngokuthi ungakhetha isitulo sami ebeshile ngalokho kukodwa nje ukwazela ukubuyisa isithunzi sami. Awukahle squeeze. Uyazi ukuthi uSumani akasoze nje wakukholwa nakancane. uSumani ujabulile kanti noSqueeze uthuleke futhi. Hayi cha Thitri ngiyakuvuma wena uhlakaniphe ngempela. Impilo kaSumani ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khanya.